Nginibingelele-ke babukela emakhaya, nginibingelela phasi kohlelo lwethu umgwazelo. Babukela emakhaya nibingelela yana ingwe edla ezinye ingwe. Babukela emakhaya namhlanje-ke sibhalele umama la eMlazi. Wathi mfana wami ngicela ungisize. Nampa abantu bengibalekela nemali yami. So babukeli-ke nani niyazi ukuthi angile ngamaningi, anginawo amaningi. Kodwa yebo asikhona. Wasangena. Hayi kunzima ukuthola le ndawo. Yeah. Okay. Nginibingelele-ke ma ohlelweni lethu umgwazelo. Manjani? Ngiyaphila ndodana njani? Sihamba singayitholi indawo. Ngiyabonga ndodana ukuthi nihambe naze nafika lana. Yeah. Njengoba nganginibhalelile ukuthi ngisacela nifike nizongisiza, kuyangithokozisa ukuthi nizihambe naze nathola. Yeah. Ngifuna ningifuneselana unkanyiso okhuzwayo kanye nentombazane ekuthiwa uNoj. Yeah. Isibongo sakhe sengisikhohliwe. Kodwa basebenza ndawonye labantu eTransnet. Yeah. Lapha kaloliwe lo lapha ngaku Victoria Embankment lapha. Yeah. Labantu bafika lana befuna usizo lwemali. Okay. Ngabasiza ngemali. Unkanyiso wayekhokha ashiya half, ayikhokha ashiya half, abuya bolekene kanjalo kanjalo. Ehlala ephase 2. Kuthe kusuka lapho mangihamba ngiyombheka ephase 2 ngagcina ngingasamtholi inhlobo. Okukusho ukuthi usengibalekela. Mangimfonela ngingamtholi. Ngifonela unkosikazi wakhe ngoba ukhona intombazana ayehlala nayo lapha abanezingane. Wagcina sethenye imali angiyifake kwi-account yami ngakhe. Ngayifaka leyo mali e-accountini yami ngakhe. Sasebenzisana nje mangabe efuna imali aboleke kumina njengoba babekade besebenza nobaba. Yeah. Manje-ke kusho ukuthi useyangibalekela bengale mali asafuna ukunginika. Sebabalekele baye eflatini. Mangifika komakhelwane babo lapha ephase 2 bathi sebehambile sebehlala eflatini. Nonkosikazi wakhe ngathi mangimfonela ngoba uyena bese ngimthola. Wathi basebehlala eflatini. Mangithi angichazele bahlala kuliphi iflat edrobheni akangasho. Ngilo ngimfonela-ke njalo mase kuzophela inyanga wagcina sethe ngiyamphazamisa uyasebenza usemsebenzini. Bese ngithi ngicela ngidlulisele umyalezo kumyeni wakhe okuwunkanyiso-ke lo myeni wakhe ade ehlala naye. Angazi noma bedlulisa noma bengadlulisi. Manje seyiningi le mali ngiyayifuna phela nami ngizele nginey'ngane. Usisi nobhuti baze nize nje ubasize benazana ubudlelwane bakho nabo noma ubane bebe close kakhulu naye noma Bebe close kakhulu nobaba ngoba bebesebenza nobaba. Okay. Ubaba usasebenza khona? Ubaba akasasebenzi khona, useyekile emsebenzini. Bebesebenza nobaba nje. Ubaba uyabazi kakhulu nami ngagcina sengibazi. Kusho ukuthi the time ubaba esasebenza bekulula. Bekulula kakhulu. Bebetholakala kalula. Bekulula kakhulu. Bekulula kakhulu. Lo oyintombazana uNoj ubeqala yena ukuyiboleka imali. Okay. Lo nomunye bekuwumuntu ohlala ayiboleka imali. Ngiphathisa ubaba ngithi amneke. Mhlawumbe athi angimfakele kwi-account yakhe, ngimfakele kwi-account yakhe. Mhlawumbe athi angimlethele ephase 2 sihambe simhambisele sinobaba ngoba phela basebenza ndawonye bayazana kakhulu futhi kade baqala ukusebenza naye. Ekugcineni-ke kusho ukuthi kuyonakala indaba yokuthi ubaba angabisasebenza angabisayi emsebenzini kusho ukuthi usesempeshenini. Kwaba ukuthi unkanyiso usethola indlela-ke yokuthi angibalekele kwayila kade ehlala khona. Wena ma kahle ukubasiza kwakho bobasiziswa ukuthi ubazi ngobaba. Yebo, ukubasiza kwami bengibasiza ngoba ngazi ukuthi bazana nobaba. Okay. Mhlambe mangabuza nje ukuxhumana kwakho nabo. Okay, siqale kumfana. Wagcina nje ukuthi nikhulume naye umlomo nomlomo. Kade ngagcina ukukhuluma nomfana umlomo nomlomo kade ngoba nakhona efonini mangimfonela
ucingo likhala kusho ukuthi uyabona ukuthi mina uma ngamfonela ngocingo lwami ngoba kusho ukuthi ubeselazi ngimfonela ngocingo lababa kusho ukuthi beyibona inamba acabanga ukuthi kusho ukuthi ngifuna imali angalibambi. Umuntu obelibamba uyena intombi yakhe le kade ehlala nayo. Egcine naye singitshela ukuthi iyaphazamiseka isemsebenzini bese ngishiya umyalezo. Okay, usisi yena lo munye Usakhona usasebenza naye laphana. maye mawumfonela yena ucingo lakhe lokhu lenze njani? Ukugcina kwami ngimfonela wathi usemafamu wayekade esemafamu akuba ngazi ukuthi kuphi ngala ku South Coast. Wathi usemafamu mayebuya uzobe sengilethela imali. Kwabe ukugcina kwami kukhuluma naye lo akazange azafike kwayena. Ukubafonela bona mhlambe ngeke sikwazi ukuthi manje mhlambe sibazame Singabazama manje. ukuze sibone balibamba nocingo. Yebo singabazama manje. Yebo hayi ma bengicela ukuthi sibazame. Okay. Hayi kulungile singabazama awuthatha ucingo lami lapha. Ukuze kube nobufakazi ukuthi sike sabazama. Kodwa lento abayenzayo i-wrong. Bathi uthi umuntu omsiza egcine sekuwena umuntu oba senkingeni wena msizi. Noma unkake sangena ku-WhatsApp bese ngimfonela ngale luzane ngivezayo umuntu oba ngathi airtime anginayo. Awunayo i-airtime? Khona kodwa incane ka. Kulungile yona le ncane. Ngiphe yona inamba. Mina-ke ngithetha kanjena indaba ende leyo. Mase kuba nzima ukuthi uphinde usize omunye umuntu ngoba sekwenzeke kanje. Kuba nzima kakhulu. Sothi umuntu ngampela oludingayo usizo ongafani nabo. Sekuvaleleka naye ke manje ngenxa yalapha ngesimo sabo. Ngokwenza futhi kahle lo bugebengu ababenzayo. Beba balona sacela ukunika inamba yankanyisi. Bashunene kahle. Yeah. Ngoba ngeke babaleke same time. Yankanyisi angisayiboni ngibona yomngakho unkanyisi. Kodwa ikhona kuba lisekamareni lakhe. Okay, asechatha lo angithathe. Awuthatha ucingo lamkhulu lapha thando. Ngiyazi bona mankanyisi. Sifishwe yena ngoba manje sekhona yomngakho. Should bayikhuluma lento kahle. Kusho ukuthi bayayikhuluma lento mhlawumbe benomngakhe ukuthi hayi makufona lo mama bophendula uthi makufona lo mama ungalibamba ucingo. No ngisho intombazana ngoba ngeke bakubalekele bobabili kanye. Bayayikhuluma lento ngoba intombazane iyona eboleke kamuva. Unkanyiso yena owaboleka kuqala. Ngake ngafika emsebenzini ngihamba naye ubaba. Kwathiwa satshelwa intombazane athi unkanyiso u-off yozangene ngomsombuluko. Sahamba wabuza ukuthi yini indaba wenzeni unkanyiso. Ngachaza-ke isitori ngoba phela unkanyiso vese usebenza nabo futhi nobaba usebenza nabo. Ngathi hayi kwenzeka kanje ngamsiza ngemali. Wasethi hayi ngizomtshela naye mangimbona ngomsombuluko esebuyile. Wabuthi siyabuya-ke. Kusho ukuthi wabona naye ukukhuluma kwami ukuthi ngamsiza ngemali kusho ukuthi ngimgijimisela indaba yemali. Nawe waseboleka. Kahle naye lo noje wayefuna ngimboleke u-3,000. Ngimsiza u-3,000. Ngenza ngomabomu ngathi anginawo 3,000 ngizokusiza ngo-500. Wafika yena iqobo lwakhe la kwami ezoyilanda imali leyo ngoba vese nje esenza nobaba wayekafike la ekhaya. Umuntu kushuthi okafike vele la ekhaya. Hayi ukuthi umuntu ongakwazi. Intombazane iyakwazi la ekhaya nala ihlala khona yona. Kapipi sesake saya ngoba ubaba uyakwazi bekayilande khona ekuseni mabe emsebenzini ahambe naye emsebenzini. Okay. Isondeze ngapha. Yeah, he got.
Okay, Kanyiso lo. Okay, sicela sizame intombazane. ubheke yanoje No, Jay. Okay. yanoje Awubadelela abantu abasebenza ka-Transnet wonke. hayibo Hayibo. Behlisa isithunzi saka-Transnet, yazi. uyazi Ngalento abayenzayo. shuthi bafuna ukubona ukuthi ngizokenzani Eish. Ngoba umuntu omnyama. Usisi ubani? anoje Uma ubani? nguthembe kutshala Njani? Yebo. ngiyaphila Yebo mama, ngiyawazi amacala ngakhohliwe. Sengisele namalini manje lapho. Yebo wewe ma. Ukhuluma Yebo. nobhuti la umgwazelo. Eh, Yebo ma, awu ngicela uchaze ma ukuthi imali kaMa uyimisela ukuyikhokha nini? mina ngizohlophela mina ngabe siphela inyanga. Inyanga iphela nini? I-27. Eh, Kushuthi noma kungeza mina lapha. hayi ngizothumelela nje. Musu ungasayithumeli? Hayi Angizwa? ngizenza iplan. Okay. Hayi uzangazi khohliwe. Oh, ngiyazi. okay. Sisi uyezwakala ukuthi umuntu oright. Bengicela wenze sure ukuthi imali kaMa uyayithumela. Or else soyifikela thina lapho. Unatsho? Ngiyathemba ukuthi awufuni ukubukwa abantu. Hayi ukuthi khona into engincane nginayo. Anginayo inkinga nayo bayazi ngaleyo nto. Hayi ayikho inkinga. Njengoba usuchaza nje ayikho inkinga. Sithembeke ukuthi uzokwenza kahle. Ngoba ngizodlebula lokudlebula ngilonconzola kancane. Yebo. Unkanyiso wesisi yena ugcineni numbona. Kade ngicela ukuthi khona inkinga enginayo nami yabo. Okay. Ngingekho for isikhathi eside yabo. Okay. Uma umbona ubusicela usitshelele ukuthi sithe hello, yes. Okay. Uthi nje obhuti bakamgwazela bathe nje kuyena hello. Abasho oluningi. On Okay. behalf of uma bathe nje hello. Okay. Yebo. Ngizomtshela. Yebo. Ucela ke wenze sure. Okay, sure. Yebo. ngiyabonga kakhulu Ayike nangu sisi engazuthi uyathembisa ukuthi uzolenza ke iqiniso. Kushuthi ke unkanyiso ke kumele ke ukuthi yena unkanyiso kumele simthole kodwa futhi ngicabanga ukuthi bobabili fanele sibafune bobabili masiya lapha umhla ka-27 7. ngoba masiya kunkanyiso kuphela lo uhlale nama-promises athi uzoyikhokha imali njengoba agcine ethe engimfonele esemafamu wathi inetwork ayikho nani akakwazi ukungitransferela uzonginika mesefike la emva kaloko aphindanga wafona angiphindanga ngamthola noma ngiya la ehlala khona ka-BP ngifica kukhona nje abaqashile kuphela yena engekho Okungenzeka. Indle yakhe le noma ikubo. ingathi ikubo Okay. Kodwa uyabona nje ngazuthi lo ilabantu laba abakhuluma kahle mase kumele benze sebe nama empty promises kahle labantu abenza ama empty promises ezinye indlela kodwa hayi sike sithembe ngoba manje sesithe ukuthi umuthi zaka kancane ngiyathemba ukuthi uzolenza iqiniso hayi ngiyajabula kakhulu futhi ke kumele sinikele khona ke eyi27 sayo lenyanga futhi kuzoyi27 zinini phela 27 Ngesonto. 27 mungesonto kusho ukuthi bahola ngolesihlanu 27 yeah ngesonto. 27 ayithona ke. noma kumele sibavukele ngomsombuluko u27 uBlantos Nangu 27. 27 ungesonto Yes. kusho ukuthi bahola ngomhla ka25 25.
ngoLwesihlanu bahola before mhla 27 mozoba ngomgqibelo noma uzoba ngesonto bahola ngoLwesihlanu kushuthi thina kumele sinikele ngoLwesihlanu fanele sinele ngoLwesihlanu mhla 25 abazobe behola ngawo ingena ebusuku noma imali ingena ebusuku kushuthi kosekuseni sikhona ikosekuseni sikhona ukushuthi kumele sibangqongqozele ngawo umhla ngawo mhla 25 uLwesihlanu ngqo ekuseni sivukele kubona yebo okay hayi ke inkinga yikho ma hayi thina sinankinga ukuthi nje kuphela abantu abadlala ngabanye abantu sike singabathandi ngoba sonke sixakekile hayi ukuthi asixakekile sixakekile ngempela ukuthi wena wasacrifice inkinga zakho ukuthi ufeze inkinga zakho kodwa ekugcineni sekuphenduka wena umuntu manje osumubi usufuna into zakho back ukuze phela uqhubeke ulungiseni inkinga zakho injalo manje futhi nobukayo sekuwukuthi manje wena usuwumuntu omubi kanti cha kunjalo hey kunjalo kodwa bafethu izweni esesiphila kulona manje alisekho right alisekho right hayi umuntu akamcabangele omunye umuntu ize noma ukuhlephula nje kancane ukuchaza ukuthi njengoba ngizophinde ngithi kule landelayo inyanga lona-ke nje yena solo ngamboleka kazazi akhokhe lutho unkanyiso bekhokha akhokhe uhalf ashiyenya buya bolekenye mhlambe lo senesikhathi esingakanani ebalekeni unkanyiso uphelile lo nyaka odlule nje wonke usisi lo ade simfonela lo manje ngimnike ngoDisemba kwakuDisemba ngimnikeza unoJ ngoba ngangazi ukuthi njengoba ngimnika nje uzoyibuyisa ngoba vele bahola kabili bafike bahole ngomhla ka15 bese behola ngomhla ka27 futhi imali za kabili ibonus ihamba yodwa ihlangane nemali kuba ibonus bese kuba imali abayiholayo ngangitshela ukuthi uzoyikhokha-ke abaleke no500 ubalekile-ke kusho ukuthi uzokhokha sekukubi kusho ukuthi ngesabhekana ngisho emgaqweni kodwa ngoba phela nginasisono mina ngangibasiza wawumsiza njengomuntu wafika la efike ekhaya exakekile nawe njengomama njengomuntu ozele yebo ngathi wayishawa uzwelo yebo hayi ma kezwakala ngiyabonga kakhulu hayi bonge thina nje ukuthi ukwazile ukuthi usiphi isikhathi sokuthi sikwazi ngiyabonga kakhulu sibambe udaba lakho hayi siyabonga ma ngiyabonga